Ifike kabi-ke le nsizwa ku-TikTok ikhuluma ngendaba noma-ke ngento egxeka abantu besilisa ekuyibona abadlalisa abantu besifazane ngendlela ehlukile laphana. Iziyakuveza ithi, heyi umadoda, umuntu wesifazane ufake iphenti lani laphana ephentini, kodwa wena ucabanga ukuthi uye ngobuso. Yena uzama ukuvikela iphenti, into engenamphefumulo. Kodwa wena kulokho uzama ukuthi uye ngobuso kuleyo nto. Othi nje ngiqale ngibingelele ngane zakwethu ukuze siqhubeke siye phambili. Sawubona, kuphinde kuphela kufinya khona lomusa njengamanje. Ukubingelela yini mathindwa cebo sintombi zomqamela amehla kabanye baqamela amala zikwazi. Ngane kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulancethi zokulungela upress subscribe button, share uphinde comment khona konke. If you are subscriber ayikho ehambayo akwenze kulutho nje nkosi yami in terms of imali zakhe ezisebhenki. Uyasubscribe, uyalike, uyacomment, uyashare, awenze kulutho. So senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili. Lokwenza kwethu ethanda umlisala okukhuluma indaba ezimayelana nasekamelweni, kakhulukazi kulaba abenza bagcina benza izinto ngobudedengu bobumnandi besinene. Uyakhuluma laphana ithi insizwa lena kuzofuna siyikhulume le, sizozondana sinyanyana kodwa sizoyikhuluma. Madoda nina nabakhoti benu abagqoka amabhlukwe. Ngikhuluma ngomakoti mina owasine esigcawini. Ngikhuluma ngomakoti owalotshola, ngikhuluma ngalokho okugijima ke ko-Home Affairs, umbone umuntu esefaka iring engenasigcawu, engakaze lotshole, eqhamuke nje esefaka iring. Ngikhuluma ngalokho, uma lokho kudlala umasigcozi, lokho kudlala umagalopa. Mina ngikhuluma ngomuntu owathumela umkhongi, ngikhuluma ngomuntu owakhehla umakoti wakhe, ngikhuluma ngomuntu owashada isinyanyela, washada isilungu. Angikhulumi ngalowo muntu loyo omakoti wakhe washada efake iphenti etswapi. Ngikhuluma ngalowo makoti. Mina ngikhuluma ngomakoti owasine esigcawini ebhincile isidwaba, kakhulukazi abamaZulu. Kahle kahle usuke usuyisidwedwe, usuke uyisiyoyoyo, usuke usuyisinothongwana, usuke usuyisiphukuphuku, uyisidwedwe sesithuvuvu. Uma uvumela umakoti wakho omlobole ngenkomo zakini, kuyeke ukuthi imali yakho, ngoba wena kuba abazali bakho abakuzalanga ongeke ube bikhona emhlabeni. Ukhona nje ngabazali bakho, ngakho-ke imali yabazali bakho, ngoba abazali ingakho kuthiwa iy'nkomo olobolwe ngazo ezikababa wakho, awusho ukuthi ezakho ngoba ubaba wakho wazala wena. So isithingithingi, uyabona into edala lokhu ukukhotha. Awukwazi ukuphumela obala udefend ibhlukwe ukuthi umakoti wakho njengoba egqoka ibhlukwe nje akekho umuntu okufaneka akushayela umthetho ngoba ibhlukwe ulithengele uwena. Ulithengele uwena umakoti wakho ibhlukwe ngoba uyiphenti, ngoba uyisiyoyoyo, ngoba uyisithingithingi. Kini qala ngawe ukuthi kube nesithingithingi kini nje. Ubaba wakho uma wagazi elifaka ibhlukwe sokuwena ngoba uhambe wayokhotha, wayongena wofaka ubuso kulesa sivuvu esishisayo, wofaka ubuso kulobe abumnyama, wayofaka ubuso kulo lonke lelatswayi lenkwethu nemjuluko nayo yonke into. Wahamba wofaka ikuyisilima kanje. Awukwazi ukuphumela obala utshela uqholoshe zivu. Shothi nasenzongena ema-toilet manje uphume kade usebenzisa ithishu, uphume na uthi yabo eyami lento le yindle yami le. Akekho umuntu ongangitshela. Awukwazi ukuphumela obala utshela abantu ngehlazo. Usuke usisiphukuphuku sokugcina, uyiphenti. Uright nje uma ukhothela udlela ukungcola kwakhe ekamereni nomakoti wakho, ukulungile lokho. Kodwa hayi ukuthi-ke mina especially egenge yamaZulu awukwazi ukudefend ukuthi umakoti wakho uright uma egqoka ibhlukwe phakathi komuzi wehlomkhulu. Ngoba yini senahlala ezindlini abalekela imizi nina, indlela enibole ngayo, nishada emshadweni yomkonkotelo esinyenyela, nibaleke niyohlala eThekwini, nibaleke niyohlala eGoli, nibaleke niyohlala eCape Town, anihlale emakini. Umakoti oganile ngokwesiZulu nje siyeke indaba yesonto, ayingendaba yesonto la ukuthi umKristu noma usonto kwaShembe noma uyiNazareth, ayingena. Sikhulumeni njengamaZulu manje. Uyisidwedwe sesiyoyoyo sesiboshwa uma uvumela umakoti wakhe agqoka ibhlukwe eshadile umlobolile. Ngaphandle uma ungamlobolanga asikwazi lokho enikwenzayo nina nenikudefendayo, udefenda amanyala ngoba uyiphenti. Uyabo inkinga yakho, inkinga usuyisiyoyoyo ngoba niyakhotha into enishaya kakhulu. Umuntu okhothayo upside down, ingqondo le iyashintsha ibe upside down ingqondo yomuntu okhothayo, ngoba ukwazi uma useka kahle la ekhanda lakho uyeke wonke ama-body part omuntu wesifazane uyofaka ubuso lapha wena nomlomo. Ekugcineni kosuku nithini nina? Nithi hawu zithini iy'ngane zakho uma ukhuluma ngalezi zinto lezi? Hey, mina ngikhuluma ngayo, nina niyakhotha niyayidla lento. Mina ngikhuluma ngayo ukuthi i-wrong. UmZulu angeke ungayibizi nje ngomZulu uma unomakoti ogqoka ibhlukwe bese uthi wena umZulu uyasigulela, uyasangana.
kulungile iba isiboshwa kini noma kodwa ungabi usukuveza obala manje uthola insizwa abantu besilisa abahlangene uzothi wena kufana nalento leyo ukuthi abantu besishayela imithetho emzini yethu awunamuzi wena umuzi onawo kababu wakho owakho umuzi uyokwakhiwa izingane zakho uma uzoba nazo izingane ngoba abakoti bena basafuna ukuzala phela ngithi bayizicwicwici bayizipheshethwa wakana isipheshethwa ipheshethwa azali ngifuna isipheshethwa ngifuna isiphalaphala ngifuna isipatsha nje eduze kwami ngoba abazali labo abazali uyothatha uNkulunkulu wayekuphe izingane ezisithupha ngoba uganwe isipheshethwa uganwe isibatshazwa bese sikuzalela izingane ezimbili masiqede lapho sekwenza i-tubal ligation sivale umuntu oshadile akahleli umndeni umakoti nje oshadile akayivali inzalo akawuhleli futhi umndeni siqala ngani nina madoda enivuna abakoti beni umakoti onetswape wayibona umakoti olotsholiwe ohamba nebhlukwe lingene enqeni kubonakala iphenti ukuthi liphenti libiza isefo leliphenti liwucwecwana luyintanjana umakoti lo ohamba emunca izinqa emamole bese utshela abantu ukuthi wena ugane ubani ugane wesiboshwa ngithanda ukuyipromote nje lento ngoba ngizobulala izingane nezethu ngizoyibulala igcine zazi ukuthi umuntu wesifazane uyalifaka ibhlukwe oganile no akalifaki omzulu angizazi ezinye inhlanga umuntu wesifazane oshadile olotsholiwe washada ngokwesiko akaligqoki ibhlukwe akakwazi umakoti ukuhamba edunusa ngebhlukwe emzini ahambe eminca itswape siqala ngani ngoba niyakhotha nayo into eyinkinga yenu ukukhotha nibolile mina ngendaba ngakuzondwa angikhulumele egameni lenkolo ngikhulumele egameni lokuba umzulu nibolile nina nivumela abakoti beni begqoka amabhlukwe nizivezela umphakathi ukuthi ningamaphenti phenti tintinti ningama G-string nonke ayikho indaba yenu